Sinibingelele babukele emakhaya izindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina ezihamba phambili kuleli hora. Kubikwa ukuthi osomabhizinisi bezemingcwabo sebekhalaze ngokuphoxeka okwenzeka ngosuku oluthile ezweni elithile lapho kwakunemashi ethile ababelinde ukuthi bazokwenza iprofit eningi ngayo. Labo somabhizinisi bathi bathenga amabhokisi amaningi bezitshela ukuthi azodayisa ubuthaphu kanti sebephoxeke kakhulu ukuthi abazange badayise ngisho elilodwa. Omunye umnikazi webhizinisi ephesheya kwedolobha elithile uthi sekuphele izinsuku ezingu-12 engadayisanga ngisho ibhokisi elilodwa lomncwabo. Uthe amabhokisi akhe aseqala ukuqoqa uthuli abasebenzi sebekhohlwe nokuthi livuleka kanjani ibhokisi kanti nabathwali bamabhokisi sebefuna ukushintsha umsebenzi baye kosebenza emsebenzini wokushayela izithuthuthu ezidiliva ukudla. Abanikazi bamabhizinisi omncwabo sebencenge uhulumeni ukuthi angenelele ngokuphuthumayo ukusiza ukuvuselela lo mkhakha. Bathi abalomkhakha uma uhulumeni ekwazi ukusiza abalimi ngesikhathi sesomiso kufanele nawo usizwe lo mkhakha njengoba nje isimo sesomiso sesibahlasele. Baphinde banxusa umphakathi ukuthi wenze okuthile okuzosiza ukukhulisa ibhizinisi labo. Nokho abazange bachaze kahle ukuthi kuyini lokho okuthile ngoba bathe nabo bayasaba ukukusho ngempaba. Abantu abaningi esikhundleni sokuxhumana bathe bazimisele ukweseka amabhizinisi amancane kodwa kulokhu bakhetha ukungawaseki lamabhizinisi emingcwabo. Kanti odokotela bakuleli izwe elithile bona bathi bazimisele ukuqhubeka nomsebenzi wabo wokugcina abantu bephila isikhathi eside yize lokho kungahambisani nezifiso zabanikazi bamabhizinisi omncwabo. Mlaleli, kungabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Sizibeka lapho ezaleli ihora siphinde sihlangane uma kuhlangana ihora noma yiliphi. Kanti lezi bekuyizindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day kanti benizifundelwa yimina.